Ngiyanibingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Ngibingelela amakhosi ngithi emakhosini. Ngibingelela bogogo ngithi thokozani bogogo. Amakhosi amakhulu siyabonga makhosi. Siyabonga emndenini kaMkhize. Sibonga isigcawu makhosi amakhulu. Sila esigcawini. Njengoba ngangishilo-ke komalume ukuthi ngeke ngikhulume lutho, udaba seniyoluzwa esigcawini. Ngiyabonga, ngibonga ukubambisana kwethu kaMkhwanazi esigodlweni soCamagu, ngibonge kaMkhize, ngiphinde ngibonge nakaHlophe komalume. Umntwana sihlalile kahle, kuningi okuwrong akwenzile, waseyafunda kokuwrong, kwase kuba kuningi futhi okuhle akwenzile, kodwa futhi-ke into adle ngayo ukuthula, bese ethi ngaphakathi kube ngeke ngikwenze, bese ngibakhomba lapha emafihlweni, aqala athule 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 azibe, ngithi sithukusile ngilahlekela, ngabe ngimthukusele, sengimthukusele kakhulu, obekuzokhombisa ukuthi into asuke eyisho uyayazi. Umntwana ubengazuli kodwa ubekhonza ukulala, esesalele zifika igulu, ngimemeze ngisendlini ngithi Mkhize, qale kuthuleke, ngithi mengiyolunguza basukume bagxume bonke, baningi bona noma bengekho namhlanje bayasebenza. UMkhize benenkani, kodwa futhi inkani yakhe ngayi-understanda ngoba nomakoti wakithi wakaMkhize, sasheshe satholana, kodwa ubehlonipha, angifuni ukuqamba amanga, ubengihlonipha azahloniphe ngisho iy'ngane lezi ey'ncane, ngoba kangangoba ngisho ingane ilambile bifika ithi Mkhize ngicela ungigcobele isinkwa, ubengalokhu ethi ngikhathele yinini, ubesukuma uMkhize asigcobe isinkwa, ayinikeze ingane, aze ayinikeze ngisho ijusi, ayihlalise phansi. Ukuba kwakhe lapha ekhaya bengingasho ukuthi uyisisebenzi, kodwa ubeyofunda impande mese simqeqeshela ukubekezela ukuthi uzobekezela kangakanani iy'guli zakhe mese zimdelela. Kuningi-ke esidlule kona, esidlule kona. Ngibonga umkhulu uMkhize, kona ubebaqeqesha kodwa bekubuye kuzwele kumina ukuthi ngoba ngibabalekisela kumkhulu. Ubewuthela umpentshisi womlomo, ubengabashayi kodwa ubethela umpentshisi womlomo. Ukwazile ukwenza izinto ey'ningi engike ngiyichaze, kanti nabantu ngiyacabanga ukuthi sebelambile. Ngiyambathisa. Noma esefika amakhaza okuhlukunyezwa yini. Ngibavalile bayishaya umhlahla, ungafiki ukuthi uzomtesta, uyakwazi kodwa kuphela ngoba ufundisiwe ukuthi angalikhiphi igama lomuntu, ngoba ekugcineni uzohamba wena uyobulala umuntu la, bese kusuke enkulu inkinga. Amabhayi ngithi ngiyamgqokisa namhlanje, usezokayigqokele ibhayi azolithonga, hayi noma iliphi azolibona kumuntu bese yalihalela. Bese kuthi leli bhayi ibhayi lasesigodlweni, esigodlweni sethu makhosi amakhulu sine-uniform. Namhlanje ukuthi nje sithe asihlobo nje, siba njengomkhulu kahle kahle nodadewethu abanye, kodwa manje sizokuqhamuka njengogogo uJobe, ugogo wethu, inzala bakhe, ubaba wami lo. Udade wakababa wami, uma wami, ngezinye indlela odadewethu laba. Sifike nawe namhlanje usuthole odadewenu. Uthi noma ivele inkinga ungaphumi uyoxoxela umuntu. Uyazi ukuthi ushona endumbeni yakho uyokhuleka. Impendulo uzoyithola. Nanti-ke ibhayi lakho lo. Kubona konke-ke. Udokotela nodokotela ufunde ngendlela yakhe. Ukhona udokotela wamehlo, khona wamazinyo, khona wazo zonke iy'nhlobo engengiyibala. Kanjalo nathi kule ndima yethu yobunyanga silaphe izifo ey'ngafani. Okuzothi mengabe ufika kumina uphethwe yisifo engeke ngikwazi ukusilapha, ngeke ngisho ukuthi woza ngikuzame, kodwa ngizothi ngizofonela ugogo wami ngithi, "Gogo wami, nginomuntu ogula ngalesi sifo wena okwazi ukusilapha." Emva kwalokho ngizobe sengimnikeza ucingo ukuthi afonele ugogo ukuze ezoxhumana naye. Akufanele ube selfish mengabe uyinyanga. Uma uzazi ukuthi awukwazi ukulapha leso sifo, thumela umuntu kwenye inyanga ezokulapha. Kubona konke-ke azokwenza, nanti ibhuku lakhe ekuzothi noma esexakekile, esekhohliwe ukuthi konje kuhlanganiswani, kuhlanganisweni, uzoqonda ebhukwini lakhe. Ibhuku lakhe-ke leli lemithi yakhe, ungaliboleki muntu. Nemithi yakhe yokulapha ila. Uzofika uphethwe ikhadi, ubone ukuthi uzokulapha yini. Uzothula. Ukhona ogulayo manje. Bese qonde egumbini lakhe. Kodisi. Uzobuya nephilisi laleyo nto ekuphethe ngoba usefundisiwe. Yona siyayishaya, kodwa ungasizeli ngobuso ngoba sizothi bese sikunukile uzoganga la, gijima uhambe uyongibopha. Afika amaphoyisa, azofika abone nesitifiketi. Lesi sitifiketi sirejistwe ngisho ePitoli. Nansi. Ngiyabonga ngakho. Ngeke ukuthi ave gule le nto. Kodwa mawulala. Hayi. Ngifika esigodlweni sami khona bafika ngiyigobonga basho kona ukuthi amathonga ami afuna ukuthi ngiqhubeke. Ngase ngithi asengitshela ukuthi mhlawumbe ngo-2 months siyaphuma. Yebo, ahamba mayezihlala endlini. Kodwa hhayi, angisho ukuthi uma besiphethe kabi, besifundisa nje indlela empumelelweni. Ngiyabonga ma wami ukuthi ngizile ngifike ngigula. Wangilapha, wangidlisa impande kumele ngidle. Nethonga lajabula, lakhula izinto. Abanye bangibophela iy'nhliziyo ngibona ukuthi yabo la bengiphosa ngezinto zabo befuna ukuthi ngibaleke. Angifuni ukuqamba amanga, ngazenzeka zonke lezo zinto futhi nami ngizizwe ngazuthi ngiyabona manje mina engasukumi ngibaleka ngempela. Kanti ngiyabona ukuthi imisebenzi yakusathanda. Kodwa-ke ekhayeni engikhuliswe kulona ngowethonga khuleka njalo, alukho usuku esiluphutha ngokukhuleka. Futhi noma ngabe sithi siyadoda ngelinye ilanga siyalala sizwe ngomaye sesingqongqozela athi sengikhohliwe yini ukuthi kumele sikhuleke namhlanje. Singeke sisho lutho-ke, sisukume sihambe siguqeke la siguqa khona bese siyakhuleka, bese esiyaleza ngokuthi ningakhohlwa ukushisa inyamazane. Ngolunye usuku salala sangayishisa, kwadlala ifilimu ebusuku. Sabona lapho ukuthi kahle kahle kumele silalele imali esikole. Kodwa-ke ngeke sengibe. Hlala phansi. Hlala phansi. Sheshe sheshe sheshe. Baba wami ngokuthi ngilaphile nami sengumelaphi. Ngithe hlala phansi ngiyosaya lapho. Nakulo manje mkhulu. Makhosini wonke umuntu. Wonke umuntu. Kodwa ningamleki ekhanda nithi la. Imali engangemali. Imali engangemali. Você phezulu, você phezulu. Akube kuhle. Akube kuhle. Ngoma kade wasingasanga abantwana bakalunezi. Ngemali yami enjengemali uthenga into ezimnandi khona leso kungasidle, uthenga into ezimnandi ne bese ufika la esikhomeni uthi ufike la esikhomeni sakujwayele. Athenge izinto zizophela uvele Ngale mali yami njengemali isigodlweni, isigodlo sihlala singenayo impela. Ukhule uyigqobele namhlanje. Woza nayo. Ngizolashwa kanjani mina? Ungayibali akuyona yakho. Awuthule bandleni bazalwane. Amen baba. Ngibingelele egameni lenkosi. Amen. Ngibingelele egameni lenkosi. Jesu Kristu bazalwane. Hey bakithi ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Hey inzima le ndlela ehanjwayo. Inzima kakhulu hayi kancane. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Noma kunje. Kuyalunga. Wagcina kulungile bazalwane. Hey bonga bona baba uMkhize la. Nenyanga yakhe uMamkhize. Bangithwalisa. Kukubi. Wavele wavaleka amehlo. Indlebe zakhe nje athi ma ngizwe esikoleni. Akufundwa nje angizwe. Azathi umisi. Wena uMkhize yindaba ngoba awuhleli nasemuva. Kodwa nje hayi awuzwa nje. Futhi la phansi bona phansi. Abatha ngizwe la bakhona abakhulumayo. Kodwa manje angibezwa kakhulu. Hey ke. Yahamba indaba zaze sayithola amen. Ngiyabonga ukuthi bazalwane kakhulu. Ngibonga konke nabangikuzile. Ngithi hayi siyagadwa abazalwane. Hayi kancane. Kakhulu. Ngisizela naye ezayoni zami. Hlale izokhuleka ekhaya. Kukubi. Leli sonto nje bekuthiwa fanele lingenzeki. Baba la ekhaya nje kule leli sonto leli. Sukela mina ngomsombuluko. Waqalwa ngesonto. Futhi kuthiwa watholakala ngoba waya lapha ka-Antoine ethi ake ngimile iy'nyawo. Wehla ya ka-Antoine. Wathola ishansi. Inkwisi ibimbambe ngale ndlela yokuthi uyahamba manje. Manje. Asazi uma wakho wena ngane ukuthi Ngilala. lala mkhulu. Noma uhlale mkhulu. Aqala ulale kodwa. Amasokisi. Leli gama abantwana Awuthula abazalwane. Siphinde Nkosi yami nayi le ntombazane. Hey umama umncane kangaka. Sengithi thula moya wami. Siyambonge. Siphathe kahle lo mama. Hayi siphathe kahle Nkosi yami. Hayi kaze ngiyibone into iy'ngane yihlale ngathi yihlele ekhaya. Zibuka i-TV into engenziwe esangomeni. Iy'ngane ziyafukuza esangomeni bazalwane. Angeke ngisawa. Kodwa lezi njengoba nje yahamba ingangani. Vele yakhuluphala sithi siyombheka. Hayi bo somfica umuntu ezacile. Siyamfica umuntu bheka. Iy'keti esimthengele zona sathi ukuyisa usayizi. Wayiqala wazithi mayegqoka. Hayi siyabonga. Siyabonga. Bebehlele ekhaya ngibonge ngisho odadewabo. Bebephethe kahle iy'ngane zethu. Ley'ngane beyihamba iphathi noma wazi iphathi. Waze ifoni. Benoma wabo bephathini. Noma sesisaphathini. Imdala namhlanje. Beka ibhodlela. Nangu uma wakho mzala. Wazala ntombazane. Akwandela bethathe khona ngenxa yesikhathi ngeke sisalula kakhulu, sekulate kakhulu.